lana ngiyadayisa noma lana ngifuna amakholwa angene ngoba sihle kakhulu kubantu abasuke bedayisa abaney'tolo Yebo. nabafundisi abasuke benezindlu zamasonto. Yebo. Leyo nto futhi iyabalungela bayigqibe phansi. Laba nesigodlo abasebenzela ekhaya Yebo. bagqibe leyo nto phansi, iyadonsa kakhulu. Ya, ngesikhathi-ke uyigqibele phansi, ngesikhathi ingabola, ithi nje ingabola ibe nempethu, kuphithiza impethu, ileyo sikhathi-ke eqala ngaso ukusebenza. Qala umshubo-ke lapho omkhulu. Sokuqala umshubo-ke lapho sokuyasetshenziswa-ke Yebo. kuphithiza la, kuphithiza konke. Abantu sebeyaqala ukuphithiza. Yebo. Yebo. Siyadonsa kakhulu lesidonso lesi, sinamandla. Yebo. Hhayi bandla, asinayo ingozi, into nje osuke uyigqibele okuyiyona nje edonsa nje abantu. Yebo mkhulu. Futhi asifune nhlanga.